everyone, welcome back to Sunny Life channel. Thank you so much guys for tuning in. Ngokukhulu ukuzithoba ngiyabingelela kunina nonke ikakhulukazi isizwe sikaZulu. Sivuka ngezindaba ezingemnandi ke bakithi zokukhothama kwenkosi noma kwesilo samabandla onke. Inkosi uZwelithini Goodwill Zulu. Emasontweni ambalwa edlule inkosi uShenge uke wabika ukuthi isilo siyadunguzela ngezifo ezihambisana nesifo sikashukela. Kodwa ke uthembisile ukuthi ke inkosi noma isilo siyalulama okungabanga ikusenzeka. Yona futhi inkosi uma ngosuthu ubikela isizwe ukuthi isilo sikhotheme intathakusa zanamhlanje. Isilo sikhothama nje bese sineminyaka engamashumi ayisikhombisa nantathu oku73 ngolimi lwasemzini. Sathatha ubukhosi bukayise isilo uCyprian Bhekuzulu kaSolomoni ngo1968. Ushiya ngasemuva indlovukazi eziyisithupha nabantwana abangamashumi amabili nesithupha. Isilo sikhothama nje bakithi silandela indodana yaso umntwana uLethukuthula Zulu naye olandulelele likaMthaniya ezinyangeni ezimbalwa ezidlule. Sizwe sikaPhunga noMageba omunye unyaka ke lo esikuwo ugcwele usizi nezinyembezi uwile umuthi omkhulu akwehlanga olungehliyo. Indlondle nophaphe ekhanda ndaba kawulalele lo muntu omemezayo. Umemeza sengathi uyakhala ukhala isililo uthi igula lika Jamal chithekile lichithwa ingwele endala ngeyakithi kwamalandela. Unesibindi ibuthelezi ngokukhuthazela umntakandaba bemthuka bemcofula bethu uZwelithini akayokubusa kayoba inkosi. Kanti bamgcoba ngamafutha empepho yakithi kwamalandela. Usodidase ibinda nkosi inkosi ayiqedwa lala uphumule Zulu. Ndabezitha mntwana Zulu kamalandela ngokulandela inkomo zamadoda. Zulu omnyama ondlela zimhlophe wena kaPhunga noMageba wena kamjokwana kaNdaba wena kaNkayishana kaMenze yaphuza umlaza ngameva sithula isikandaba sithula isikankombane Ndabezitha. Suka mfika